Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kuthando nesithembu kulolu suku lanamhlanje. Kuveze ukuthi uMseleku uzobe siyahamba-ke eMangwabe ayokhuluma-ke naye mayelana nezinto ezibuhlungu azenzayo empilweni yakhe. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uMangwabe kade ayelokhu esho ukuthi yena akekho happy laphaya emshadweni wakhe noMseleku njengamanje, kakhulukazi-ke emva kokufika kwa-wife number 5 wayesho kahle ukuthi yena mekufika nje yena uyaphuma ngomnyango, waze wagcina esesho kuMseleku ukuthi bahambaye bona-ke bazosala bey'ncenga. Ushilo kuMseleku ukuthi kuningi kakhulu akushoyo-ke kuyena-ke uMangwabe engavaze kuze kwehle kahle, kodwa uMangwabe umphendule ngokuthi nje yena ngeke aloke arepeat-a into ayisho before, okusho khona ukuthi usamile kulawo mazwi-ke ukuthi-ke uyahamba nje as soon as-ke kushadwa-ke u-wife number 5. Kodwa-ke enye into exakayo ukuthi usasekhona. Bonke abantu bebelindele ukuthi-ke hhayi uzohamba uMangwabe, kodwa-ke usasekhona noma engekho happy, kodwa ngathi uy'misele ngokuthi-ke ahlale aqhubeke abe kwisona lesa sithembu-ke sakaMseleku. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMacele uzobe-ke esehlala phansi nendodana yakhe uLwandle ezofuna phela ukwazi ngale ntombazane le ayikhulelisiwe, njengoba nje kuthiwa usezoba ubaba. Siyakhumbula-ke guys ukuthi washo kahle ukuthi uyadinga kwenziwe i-DNA test kuleya ngane le ekuthiwa ekaLwandle, ngoba ngathi umama akathembi kahle hle ukuthi le ngane ekaLwandle, so ufuna i-proof. Uke wabuza-ke lo sisi lo othandana naye uLwandle ukuthi wena unesiqiniseko esingakanani ukuthi ukhulelwe? Hhayi, uGeli washo ngenkulu i-confidence ukuthi hhayi-ke sike sahamba thina naye uLwandle saphelezelana sakudokotela ukuyokhonfirma ukuthi ngikhulelwe ngempela yini, kanti-ke uvumile wathi impela ngikhulelwe. Manje-ke guys, okubuhlungu kunako konke ukuthi ube ukuzwa lokho uMacele esikhundleni sokuthi-ke ajabule ukuthi yes usezoba ugogo. Umane nje washintsha ebusweni wabuka uLwandle engathi uyayibuza uyayiphendula ukuthi Lwandle usuzohamba impela odokotela uyobheka ukuthi ngabe lo girl ukhulelwe ngempela, ungangitshelanga mina vele, how come? Guys, zoshuba-ke asaziyo zala nkomoni, kodwa-ke ngathi i-process impela isiqaliwe ngoba wayeshilo uMacele ukuthi ufuna ukumbona lo sisi lo, kanti-ke ufuna ne-DNA test yenziwe before nje beze bekhipha izinto ey'ningi lapha koMseleku, kukhanjiswa-ke amalobolo, kuhlawulwe iy'ngane. Cha, ufuna i-proof ukuqala ukuthi leya ngane ngabe yindodana yakhe yini noma cha. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa-ke nokulandela amazwibela akulolu suku lanamhlanje, ningakhohlwa nokusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amanqampunqampu